sure Bona rona repsa Sigu machine Ungatata zake stay calm Don't say machine I-3 keys Or i-2-piece Fake noma thande kishi Lempilo izocosta Goke nama all-star Hambela phezulu ngathi singo Harry Potter Zodliwa zingwenya awabona malocosta Donke sports don't ikoni so amaphansi lafa la njengobuka lafa amajita hlezi aneplan wona uphuma la ebaba kudala sikudla njalo siphethe ingudla usweni zihini Exiva Fitu, we back again with another hot episode of Mama Drama right here on Rich Nation TV. Njengenjwayelo wafethi isikhathi sakhona ngibhalele futhi uputiza uthi uhlushwa ibaby mama ayithola ngifuna ukuthi siyeni kuye before ngizomosha isikhathi siza ukuthi khamba kanjani but before ngizohamba guys happy new year I hope nonke ningene kahle nyakeni omusha and yeah siya continue futhi siyaspana bafethu and before ngizovaya guys please don't forget to like share and subscribe on the channel it's Rich Nation TV njengenjwayelo danko Akuse Brami. Hola budu. Unjani Putiza? Ngiyaphila mfowethu. Nami ngiyaphila Putiza. Usibhalele lana email yakho vele ngitholile. Njengoba ungibona ngila ngilethe email yakho yabona. Ngifuna ungitshele Brami ukuthi wena kahle kahle uhluthwa yini kahle wasibhalele la eshowini. Uyazi mina ilento mangazayo ngada mina nechero yabona. Okay. Inkinga kahle ngikhulume kahle mara manikhuluma kumele oniso nisho ukuthini. Okay, it's fine nice. Yonke insiphi yawasha bro mkhululeke. Dango. So mina nemfazi wami lo nemthwana naye. Baby mama. Yeah. Anisahlali nonke kodwa. Asahlale nonke kodwa. Okay. Mara nemthwana wami lo uhambe naye wahlala bonke. Uhlala naye lapha namthwana. Manje mina nesinye isikhathi bekuthi ngifuna kuhamba nyobona umthwana. Ngiyamfonela akabamba amafoni. Okay. Ngiyazama ukusenda ama message akaresponde akazingene lezi indaba lezo. Uyamsupporta kodwa wena umntwana? Yeah, lo mntwana lo ngiyamsupporta. Every month ngiyamthumela imali kusuka le emsebenzini. Banking account ngiyawathumela imali every month ngathumela 1.5 every month. Ukusupport umntwana. Support umntwana wami. Okay, manje Putiza mina ngifuna ungitshele kahle ukuthi kahle yini into ekuhluphayo kahle ngiyeza ukuthi uyasho ukuthi akabamba ama call nana ngifuna ungitshele yonke into bro ungashiyi nix. Yeah, lapho ngiyakuzwa kodwa into enhluphayo mina ikuthi mina kumele nimbone lo muntu lo esikhuluma ekhaya. Ufuna ukukhuluma naye 99. Yeah, sizwane kahle ukuthi kahle na ucabangani. Mina nempilo yami nemntwana wami nami safuna ukuthi ngiyazi ukuthi umntwana wami uphila kanjani. Esinye isikhathi ngiyezwa abantu bakhuluma ukuthi lo muntu lo akekho right lapha yana uhlala khona. Umntwana wami mina. Wathi step father le yamshaya yamwenzela. Step father siyamshaya? Hayi bro makuthi njalo sifuna nje njalo singamoshi isikhathi siye kuwe bahlala khona la around ina ngithi. Yeah, ngiyazi vele ukuthi bahlala kuphi. Uyazi nala bahlala khona? Ha uyiphethe bro ngicole we. Asibalande bro. Khonman lami uthe sila oyida next door. Mina ngiyazi ukuthi lo mjita lo beyohlala la. Bekahlala la. Asingene bro. Ngathi uyasaba so bro. Yesho uyazi ukungena umzini komuntu. Khululeke uphethe mina si ungasaba. Dangoba fosa. Ukuphethe wena nami ngiyajabula bro. Yeah, khululeke. Nami sahlupheka. Yeah, ubabuza ukuthi ngenzani. Hayi khululeka bro. Yibo lapha. Yeah, vele yibo lapha. Sanibonani? Ninjani? Ngiyaphila. My sister, mina ngekama nguRechi from Rich Nation TV ne. Ngize nobhuti la, niyamazi ubhuti? Yeah, ngiyamazi. Niyazana kanjani wena nobhuti? Baba mntanami. Baba mntanakho? Kusho ukuthi ngize kahle ke. Hola Godman. Ukren? Hayi masibonge man. Ngihleli kahle man. Yeah, manje bengisakutshela my sister ukuthi uPutiza usibhalela unenkinga la yabona. Yeah, ngizomgaya isikhathi azikhulumele, ngamkhulumele yabona. Yes, Putiza sondela ungasabi Putiza, ungasabi sondela. Sondela ngada vele kunenkinga boza ngithande lento le yenziwa nabantu lawo yazi. Ne. Because of course insizwe yami vele kuhlungu phakathi. Yeah. Ungabatshela bro ukuthi inkinga silethe. Inkinga yami lapha mina yenza ukuthi mina ngibuye lapha wena ngalo ne. Wena ne uyanchithela. Umbuzo lo ngikubuza wena uhlele lapha. Uyakubuza Putiza. Umntwana wenze.
uhlala kuwe ne Yeah. mani kufonela awu answer amafoni wami. Why my sister unga-ansi amakholo ka-baby daddy ngoba lo muntu lo usuka afuna ukukhuluma nawe indaba yomntwana why? Angisafuna ukukhuluma naye mina cause kuyafana ngasupport nomntwana. Akasupport umntwana? Yeah. Manje okay if akamsupport umntwana akumelanga akhulume naye a-check ukuthi umntwana unjani? Akumelanga. Uzongibisa nomuntu wami. Ayikho le Umuntu my sister no. No my sister. Ungamshaya. Butiza yehlisa umoya. Yehlisa umoya. Butiza wo. Bafethu Butiza wo okay. Butiza amhloniphe kusemzini wakhe. Semzini wakhe. No. Oh, bafethu no. Brothers no. Asi. Uyamazi lo mama. Mama, ozosolve indaba yakho. Yehlisa umoya. Butiza yehlisa umoya. Ukhuluma ngalokho. Yes, ima. Butiza. Ubize mina ukuthi ngizokukhulumela ngithi. Manje yehlisa umoya ngizokhuluma naye. Akaphuma. Butiza ima sisakhuluma ngithi. Sisakhuluma. Baby mama usonde. Sizele wena Butiza ima kancane. My sister, uyabona ukuthi lento leyo oyenzayo idala ini my sister? Ngiyabona mara yena ufunani la? Sithini le ndaba le? Awuthi nikhulume nawe kancane before wakhuluma. Phela umntwana wami. No, bafethu no. Akunamntwana uzothola la umhlawulangisi. Akamhlawulanga? Okay fine. Mina ngifuna ukuthi la ibe straightforward ne. Yeah. My sister, lo muntu lo mina makangitshela uthi unenkinga nawe vayisana ukuthi wena umuntu ohlala naye uhlukumeza umntwana wakhe and yena ningali bafethu ningali ayisebenzi lento esikhulumayo Butiza uyabona manje semzini asikaqedi musi siyahlonipha brother siyabona uhlonipha yehlisa umoya Ungahlonipha Othiyam. siyahlonipha my sister ozomela indaba yakho phela hey Imeli indaba yami mara yena makazi azola azolwisa umuntu wami. Angithi uwe lo baba khona lo uyasho abasathandayo. Siyavuma ukuthi abasabathandani mara wena bathi uhlukumeza umntwana wakhe wahlukumeza umntwana wakhe Uhlukumeza ngani? uyasho ukuthi uyamshaya umtshele lapho ukuthi wena ushaya umntwana wami wena ngeke ushaya umntwana wami mina nikhona ubaba wake ngazange nimshaya. Mina ngavuka shaya umntwana wami. Phela umntwana wami. umntwana wakho nawo mara ngathi awunandaba wena ngathi awunandaba Anginandaba kanjani? Okay so Chaze Anginandaba. uyongenandaba Umntwana brother sikanto na support umntwana Afikele kusibili. every month ne ngiyamthumela 1500 Ngitshelile. uze nawo Evidence iphi? uyamuzwa ukuthi evidence unayo kodwa brother iya nayo evidence sho masingabuyela lapha endlini ngamalanda amaphepha nomnikeze nayo yonke into unayo amaphepha my sister sithini manje le ndaba so Ayikho le ngafungibona. Ayikho le ngibone lento okhuluma ngayo. ngihamba mfowethu nesizobona brothers asisayicedelela indaba mfowethu uyabona lento yenzwa lapha sogcina senze nenkosi mara phela brothers wena ubize mina ukuthi ngizokusiza ngithi manje akumelanga uhambe singaceda kodwa uyabona lento yakhona sifuna ukuthi usize ngakhona ayisisekhalayo boss no sikhuluma nawe labantu izoba right baby mama size kuwe brothers ngicela usky space brothers Oscar space siyavuma ukuthi kusemzini wakho sicolele emfethu Awukhona ukuhamba kanjani ngakaqedi. Kumele sikhulume mosi. lo mjito uyavaya bafethu baby mama mina ngifuna ungitshela side lakho ukuthi kahle wena nalo mjito anihlangana kanjani ngenzakalani Muphi lo ya? yeah Ubaba mntana. manje wena naye like niyakhuluma vayisana indaba yomntana o Mina kudala ngakhuluma naye ngisayibambe nefoni yakhe makafoni. yena mara unokumsupport umntwana o njalo yahleze Akazi amsupport. ukhuluma mama Yeah.
so angeke ngilokubambana nefoni yakhe alokho angulusa nomuntu wami ne anebe ya eish phela manje support lo mntana lo sure usupporta who usupportwa yimi lo mntana lo oh that's why manje ngimsupporta manje akasamsupport manje ne yebo kusho lo muntu uhlala ngesikhathi sihle uhlala ngesikhathi hayi hatla kibhutiza mina mangizalana ngizelanga ukuthi ngizolungisa yabona mina bengithemba ukuthi ngizolungisa mara umuntu engizenayo manje seka yangishiya manje ungishiye ebhendeni yabona yes but anyway into right ukuthi na usupport program yabona bathi umfazi momthatha uthatha nabantwana bakhe kusho maye into right lawyer asazi ukuthi sizomsolva kanjani kodwa sizozama ukuthi simthole futhi mawukuba usasekhona la ngapha yabona yeah mfethu my sister okay ngifuna ungitshele wena ukuthi kahle kahle uzizwa kanjani ngayo ubhutiza nendaba yomntwana maybe ikhona enye into ofuna ukuthi maybe sinilungisele yona kuwe na angiright ngaye mina right yeah sure 100% manje indaba leyo ukuthi akasupport umntwana uyithini uright nanga yeah angasasupport angasafoni angasezi la ahambe nje the way ahambe ngakhona namanje uzosupportela abanye ngithi nami lo yangisupportela la uzosupporta abanye abantwana sister wena story sakho sicinile bafethu nizwile bafethu umuntu ngize naye seka ngibaleka mina ngazi ukuthi ngizothi ngifunana nomuntu ngizomfuna kuphi ngoba lo muntu ngize naye uyehle ebhasini kahle mara maye uvayile bafethu sithini le ndaba aningitsheleni bafethu nibhaleni lapha kuma comment section ukuthi yindoda enjani ebalekela indaba yayo kodwa mina ngisibanile bafethu into engizele ngiyenzile angazi ukuthi yini enyesele mawukuba ikhona into esele ningibhalele lapha kuma comment section ningakhohlwa ukulike nisubscribe bafethu it's Rich Nation TV njengenjwayelo danko